Wathi uma umenyezwa ukuthi nguwe umholi wamaNazaretha, umama wethu wadideka, akazange akubone ukuthi wena uNkulunkulu. Uthe ngomnye unyaka kwakukhona la ekhaya umhlangano ka-Agasti wawukade wenziwa khona lapha ekhaya. Ma umhlangano ka-Agasti wenziwa lekhaya, kunabantwana ababefisa ukuza enkosini, omndeni wakaChamane kaKheyi owuthanda ukuza enkosini yasezulwini. Lathi igama siyoya ma inkosi engasekho busy ingapha emampondweni, mhla uNkulunkulu esinikeze umhlangano wakithi emampondweni. Kwathi ku-August kwaphakathi nensuku ngase ngisuka, ase ngibatshela ngathi sohamba ngosuku oluthile, angifuni sifike nge-weekend, angifuni futhi sifike kuyisonto, funa sifike kahle phakathi nensuku. uNkulunkulu enethuba elihle, abantu abaningi abanye sebesemsebenzini. Yaqela lensizwa kaChamane iwujele lapha eSivile, yasithinta ingane zakubo, umndeni wayo, yathi sohambani siyeni kuShembe Tabernacle. Lathi malifika usuku basuka, ngisuka eMlazi ngeza nabo la. Athi mangifika la ekuseni sangena inkonzo ka-9 phakathi nensuku, wenza umthandazo ka-9. Wathi ma umthandazo ka-9 uphela, asengikhuluma nomfundisi uMaphumulo wasempumelelweni. Baba mfundisi, ngumvangeli ngaleso sikhathi, mfundisi kunabantwana engihamba nabo la bafisa ukubona inkosi, bengicela mfundisi usithwale usise enkosini, banodaba abahamba ngalo abafisa ukulibikela uNkulunkulu. Wathi umfundisi uMaphumulo, kulungile mvangeli, mase kuvuliwe ezulwini sizosondela. Saphuma sophelele umthandazo ka-9, saphuma sayolinda sibheke emasangweni. Athi mevulwa amasango sase siyangena, samlandela umfundisi uMaphumulo, samlandela safike saguqa salinda, selivuliwe isango. Omdala wensuku wayesephuma, wayesehlala, sase siyasondela. Sathi masisondela, umfundisi uMaphumulo uyena owabika waboqala, uthi baba Nkosi yamakhosi, ekhuluma nalo unyazi lwezulu, ayibonga Nkosi, baba Nkosi yamakhosi, ihamba nanangumvangeli khona abantwana hamba nabo abeze kuwe. Eguquka inkosi esingibheka, yasithi yakhuluma mvangeli. Ngase ngiqala ngase ngithi baba, yaba nalensizwa kaChamane, ngizocela ukuthi akhulume ngoba ibona bathunyiwe. Ngathi mangisho kanjalo, yes iyaqala insizwa kaChamane. Yathi mayithi iyaqala, yathi mayithi iyakhuluma, waseyimisa umdala wensuku, wasethi uma waguquka bheka mina, wasethi mvangeli. Ngathi baba Nkosi yamakhosi. Wathi thatha laba bantu uhambe nabo, nibuye nibuye nizongibona khona, ngizoluzwa kahle lo daba labo bahamba ngalo. Sase siyasuka saphuma, sathi masiphuma sawuphumela ngaphandle esangweni, sathi siphumela ngaphandle esangweni, ngase ngithi kulabo bakachamane, ngathi lalelani, ngathi hlalani, hlalani la nilinde, sobe singene ngaphakathi. Waphuma, ase ngiya emadokodweni ngale kwagcotshwa, wafika ngayihlaleni nabagcotshwa abafundisi nabavangeli, sayizidlela indaba, sayixoxela. Wasebenza mdala wey'nsuku, wasebenza, abantu bonke bezosibika izifiso zabo abeze nazo kuye, wabathula imithwalo omdala wey'nsuku waqeda. Ngihleli mina ngale siyaxoxa, kwavalwa esangweni. Ah, angibonani ukuthi sekuvaliwe emasangweni. Kwathi ngesikade kwafika ngezizwi kumenyezwa umvangeli umncwabe wasemlazi uyacelwa ngaphakathi inkosi. Ase ngisuka le ngikhona, ngathi mangithi kanti umshumela ukhanyile, athi mengisuka nangu umshumela ukhanyile, ngase ngiya kuyena, wabe sethi inkosi iyakucela nabantu ohamba nabo. Sasuka salalelana, sathi masifika esangweni bahleli laba bantu lapha bebekwe khona. Ngathi mina sukumani salisingeneni, bavula abalindi besango, sangena, avalwa amasango, sangena nawo umshumeli ukhanyile. Sathi mesifika ngaphakathi bathi umshumeli guqani la, inkosi ngaphakathi kuvaliwe. Wathi guqani la nilinde. Saguqa salinda isikhathi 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 siguqile, ovuleka umnyango, wayesiyaphuma umdala weyinsuku. Wathi miphuma phuma, wayesemibralo, wasethi sondela. Sasuka sase siyasondela, saqaqa ngamadolo, sasondela kuyena. Sathi mesifika wasesibheka, wasethi yakhulumani. Ngase ngithi khuluma, sho kule nsizwa ngachama, ngathi khuluma. Yayisiyaqala ukukhuluma le nsizwa, ethi le nsizwa ngachamane, baba nkosi yamakhosi, njengoba ngila sithunyiwe, sithunyiwe, sithunywe umame wethu osisalakho akasekho emhlabeni. Wathi wena nkosi yezulu nomhlaba ngamhla uhlala esihlalweni, umame wethu wadideka akakubonanga. Wathi mawumenyezwa ukuthi nguwe umholi wamaNazaretha, umama wethu wadideka akazange akubone ukuthi wena uNkulunkulu. Ohlale wahlala umama wethu wabe siyadlula emhlabeni. Uthe madlula emhlabeni umama wethu uye lo osebuyile manje osesithuma ukuthi size kuwe. Uthi umama wethu lapha ekhona kumnyama kakhulu, uthi akukho ukukhanya, uthi munye ophethe isibani, unyazi lwezulu. Asambe siyomcelela intethelelo onyazini lwezulu ukuze lumkhiphe kulobu bumnyama hlezi kubona. Yakuyathula inkosi yasezulwini. Hayi wema Nazaretha, uNkulunkulu lo phambi kwethu.